Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristu. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Marcos isahluko seshumi ivesi yamashumi amabili nesishiyagalombili kuze kuba amashumi amathathu nanye. uPetrus wabe esethi, "Bheka Nkosi, thina sishiye konke sakulandela." uJesu wathi, "Ngiqinisile ngithi kini, akukho muntu oshiye indlu noma abafowabo noma odadewabo noma unina noma uyise noma abantwana noma amazwe ngenxa yami nangenxa yevangeli ongayikwamukeliswa ngekhulu manje kulesi sikhathi izindlu nabafowabo nodadewabo nonina nabantwana namazwe kanye nokuzingelwa nangesikhathi esizayo ukuphila okuphakade. Kepha abaningi abokuqala bayakuba ngabokugcina nabokugcina babe ngabokuqala." Uyazi ithandwa zami, kunenkonzo evukayo empilweni yami uma uPetrus eya kuJesu ethi, "Nkosi, bheka sesishiye konke sakulandela." Lento iqhamuka emva kokuba uJesu ebone insizwa enothileyo iza kuyena iguqa phambi kwakhe izilahla ithi, "Nkosi, singenze njani noma Nkosi, yini ekumele ngiyenze ukuba ngizuze ukuphila kwaphakade? Yini ekumele ngiyenze ukuba ngelinye ilanga nami ngikubone ngihlale nawe esihlalweni sobukhosi ingunaphakade?" Inkonzo yokulamba, inkonzo yokulangazelela, inkonzo yokupheleliswa kwezinto zonke. Ukuthi sengihambe isikhathi esingaka, sengikwenze konke, ngazi ngiyokubonani Nkosi uJesu? Umbuzo okumele sizibuze wona ukuthi sesikwenze konke, sadela konke, ngabe samba ngokulunga yini? Ngazi Nkosi ngiyakujabulisa yini? Ngazi Nkosi uyajabula yini ngami? Simzwile uJesu iphendula insizwa eyinika iluleko enza ukuthi nokuthi. OPetrus bayibonile insizwa iphindele emuva idangele. Mhlambe bayasho ukuthi yaze yanzima inkonzo esibizelwa kuyona. Ebese phenduka uPetrus athi, "Nkosi, uma kunje," sho njalo uJesu athi, "Uma kunje nemthini omanzi, ngazi kuyoba njani kowomileyo." Ngambona uPetrus igehla elidala lithi, "Nkosi, uma kunje." Uthi ukhona nje kodwa uyosizakala, uthi ukhona nje oyosinda, uthi ukhona nje oyohlala esihlalweni sobukhosi. Kodwa khala uPetrus athi, "Hawu kodwa Nkosi, sesishiye konke." Athi, "Sengidele konke, ngeke usangipha nje izulu lakho." Ngiyayithanda impendulo kaJesu. Uthi uJesu, "Petrus, akekho noyedwa oyoshiya abazali, abafowabo, odadewabo, oyoshiya konke ngenxa yegama lami, ongasoze awubone umbuso wami." Ngibuka inkonzo yokupheleliswa. Ngibuka inkonzo umntaka Maria athi, "Bheka ngiyakubona ukuyikhandla kwakho. Ngiyakubona ukuzama kwakho. Ngiyakubona ukulangazelela kwakho. Ngiyakubona njengomntwana omncane ofuna ukuphila lempilo yokusondeza kumina.
ngiyakubona ukufisa kwenhliziyo yakho. Athi ngiyakubona konke okwenzayo, konke lokho okuhle okwenzayo ngiyakubona, ngiyakwazi. uNkulunkulu shows us ukuthi he appreciates us. He appreciates ukuzama kwethu. Uthi ukuzama kwakho sekufikile emehlweni ami. Ukwenza kwakho sekufikile emehlweni ami. Athi kwabaseKolose chapter 4 verse 17, athi nize nimtshele uAkhipha ukuba iqaphele inkonzo ayitholile enkosini. Ngiyambona uNkulunkulu engathi athi nize nimtshele uNomasonto, nize nimtshele uSinethemba, nize nimtshele uZandile, nize nimtshele uLethiwe ukuthi ngiyakubonga ukuzama kwakhe. Nize nimtshele uMandla noSipho noThemba ukuthi ngiyajabula ngokuzama kwakhe. Ngiyayithanda indlela akhulisa ngayo abantwana. Ngiyayithanda indlela amela ngayo iqiniso. Ngiyayithanda indlela ayisondeza ngayo kumina. Nangu uNkulunkulu esibiza ngegama. Athi nize nimkhumbuze ukuthi ngisamthanda namanje. Nize nimkhumbuze ukuthi ukuzama kwakhe angikulibalanga. Yazi enye into ehlala enhlizweni yami ukuthi baningi abazosizakala ngokuzama kwakho. Baningi abazobusiseka ngenkambo yakho. Ngoba umntaka Maria namhlanje uthi akekho sebashiye bonke, ongeke abuyiselwe konke sekuphindaphindiwe. Ngimbona umntaka Maria esebusisa nami, ethi angikubusiseli ngoba uhambe kahle, athi ngikubusisa ngoba umzali wakho uhambe kahle phambi kwami. Ngikulalela ngoba umntanakho uthembekile ebusweni bami. Ngiyakupha lokhu ngoba udade wenu nomfowenu benza kahle phambi kwami. Ngimbona uNkulunkulu ethi ukuzama kwakho nokwenza kwakho kuyayijabulisa impilo yami. Jesu ngimthanda ngoba ufika kuthina asinikeze lelo themba lokuthi hambani niqonde ukuthi enikwenzayo okuhle kuyajabulisa impilo yami. Athi umpostoli Paul athi inyembezi zanganeno nenhlupheko zanganeno athi ziyakufaniswa nenkazimulo uNkulunkulu asibekele yona. So ngimbona uJesu esondela kuPetrus ikhehle elidala, mhlawumbe libamba ngesandla, emamatheka, athi khululeka. Athi yebo impilo inzima, athi kodwa ngiyakubuka ukuzama kwakho. Athi khululeka. Athi yebo izinto azizi kalula, athi kodwa ngiyakubona okusenhlizweni yakho. Thandwa zami, baningi abantu abantandonhle baswela amandla okwenza okusenhlizweni yabo. Baningi abantu abafisa ukwenza izinto ezinhle baswela amandla. Kodwa uJesu uthi bheka, ngiyakubona ukuzama kwakho. Ngiyakuthanda futhi lokho. Jesu uthi angamtshela lokho uSimon Petrus. Ngiyabona mhlawumbe ikhehle elidala inhliziyo yakhe ijabula. Ngiyabona mhlawumbe ikhehle elidala inhliziyo yakhe ithi Nkosi uma kunjalo salusuphelelisa konke. Ukuthi uPetrus usengasho ukuthi Nkosi ngiyabonga ukwazi ukuthi ukuzama kwethu, ukuyikhandla kwethu kuyabonakala wena.
Yazi kwesinye isikhathi umuntu uyadinga ukwazi ukuthi lokho okuzamayo ngiyabonga. I don't need you to be perfect. I just need you to try. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele isikhanyisele. Sinika amandla negrasi elivela kuNkulunkulu uSomandla. Yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.